Hi there, you guys, and welcome back to SA Social Media News, where we get to bring you the hottest, hip, and happening entertainment news. Please do not forget to like, share, and subscribe. A video of Makhadzi and Babes Wodumo during their times as friends has surfaced, you guys, and in the video, Babes is seen and heard complimenting Makhadzi, saying she's beautiful and hot. And in the second video, we got to see Mampintsha saying that beauty is in the eye of the beholder. Could he be referring to Makhadzi? Is this the video that caused beef between Makhadzi and Babes? Check out the video and please comment, share, and subscribe. Bazoshiza amavenda kuthiwa ayashisa vele. Hayi. Alajikela. Uyashisa. Pe. Pe. Ngibuka izinto nje uyangazi ngizokuthanda ukubuka izinto. Lalela mfethu, akekho umuntu omubi mfethu emhlabeni. Indlela ombuka ngayo wena, ihlo lakho. Akekho umuntu omubi, wonke umuntu uyababa ngendlela yakhe la. Wonke umuntu uyababa ngendlela yakhe enakanga nini. Akekho umuntu omubi la. Akekho inhlobo. Ngoba wonke lo mncathu umubi unomuntu. Lo muntu uyamfela, uyamthanda. So umubi kanjani mfethu? Umubi kuwena. Futhi amehlaka angashayisana nalo shandisi yakhe. Akekho umuntu omubi sengibone kahle mfethu. Yonke into engivuke nayo namhlanje ngolala naye ukuthi akekho umuntu omubi. Wonke umuntu uyababa ngendlela yakhe. Shela nje ama-grade kufana nasemahotini. Sothi usesibhedlela wonke umuntu uyagula kodwa lihlobene ngamahoti. Into enjalo nje. Anyaganga nini.